shumalizwi angifuni ukubeka abantu izandla nje ungabanikeza ngiswi ngoba phela baningi nabantu ababeka izandla ngefake anointing. Oh my God. Rakamosh baningi abanye baye eMozambique ingceku zaNkulunkulu akade bake bahamba noThixo kodwa kwahamba yalahleka ianointing ngoba kulula uma uyizwa ifika ukuthi I can feel the anointing kodwa iksheli mayisihamba. Oh gosh, nisakhona angikho ngingeke sizobonana kusasa. Rakamosh kade ngiyoshadisa ingane yami bazalwane ngibhizi umfana wami sengimgcobile upastor kulezi insuku uNkulunkulu ubekwe umthwalo kimi ukuthi we must make sons to be heirs babe izindlaliva. Manje amadoda kaNkulunkulu usathane ufaka igap phakathi kobaba namadodana. Manje abafana nabo bathi bagcotshiwe nabantu abadala bathi bagcotshiwe bathi abadala bathi bukani asiyazi lento nabantu abasha bathi bakhala ukuthi abadala basilahlela ngaphandle usathane ufaka igap. Sizoxoxa ke kusasa bazalwane kahle hle lemvusele izovuselela abazalwane hayi izoni ngoba manje kunemvusele enkulu elethwa umoya ingcwele manje ibandla likho ready. Manje kufanele kube ready onesi ngaphakathi abazonesa abantu balimele kodwa inkinga manje befike ebandleni abekho abantu ababagonayo. Sizoxoxa kusasa manje makulunga ibandla laba khona ngoba manje inkinga abanalo uthanda abazalwane ngaphakathi bakhombana bodwa emehlweni basondana bodwa bayakulipha izulu abazalwane. Alikho izulu leAssemblies, alikho izulu leFaith Mission, alikho izulu leBaptist, alikho izulu leGotham, khona izulu labantwana bakaNkulunkulu. Oh nisekhona bazalwane unenkinga enkulu ngokuthi isonto lakhe lona elingcono. Angiphinde futhi unengxaki ngesiXhosa nengxosa engihlala kuno amaXhosa unengxaki unenkinga uma wazela khe isonto lingcono kunamanye amasonto ngoba into yokuqala ezokushokha uma ufika ezweni izintathu. 1 uzoshoka ukuthi wena into ezokushokha wena ungene kanjani ezulwini. 2 into ezokushokha ukuthi labo kade babiza ngoSathane uzobafica ezulwini. 3 into ezokushokha ukuthi labo kade uthi bangcwele bobe bengekho ezulwini bese sihogweni. Anginiya ngoba senihlala isikhathi eside ngizobona kusasa angifuni ngene amakhasi. So make sure ingakethu uJesu ningajabulela ukuthi nibeke abantu izandla kuphuma amadimoni. Jabulela ukuthi amagama enu alotshiwe. Ave kubuhlungu ukuthi uzobanjwa amakhasa kanje ubanjwa amakhasa kanti uyesihogweni. Mhlamba wayibazoli kuzobona itsunami ake sizobona ungishaya ding dong lapho. La mfundisi unefika kade yonyosi. Lalela dlula kwitsunami. What a waste. Usuyeke TV wadela umphethe wakho wasogodola la kanti uyesihogweni. Uzofica ama homosexual ethi uchitha isikhathi sakho enkonzweni. Ufica abathakathi bathi sasingcono ukuthi sasingaye enkonzweni wena. Sizoshumayela kusasa. Bengizoveza ubuso nje ukuthi ngikona. Ngifuna sime ngenyanga bengizoveza ubuso. Bazalwane imvusela iqalile ikhona ayiqali ngoba kufika mina. Lokho yaqala ikhona. Kusasa ngicela nilanda abantu ngoba thina sisebenza ukuthi sidile nabantu. Ngifuna nibiza abazalwane nomakhelwane wakho ngakholwa nosontayo kodwa ngifuna uzoshumayela uJesu qha. Angishumayele enye into, ngishumayela uJesu ohlukanisa umuntu
isono. Bazane ke ngishumayela kade nginemvuselo eSoweto ngisashumela ugospel A. Niba nifasa amabhande ngoba itsunami angishumayeli ipolished gospel. Ngishumayela leli likhipha umuntu ezonweni. Oh my God, nifuna inganekwa noma nifuna ivangela ngempela? Nifuna ivangela noma nifuna umdlalo? Ningilethele bonke labantu asebelingana namashito ombhede bebanjwe i-AIDS. Ningilethele bonke labantu abangakhulumi, ningilethele bonke labantu abangahambi, abahamba ama-wheelchair, abachawe istroke. Akuyena usitholo ophilisayo. Mina ngiyiglavu kodwa uJesu isandla. Iglavu alikwazi ukuma without isandla. Manje inkinga baso lisuke lifuna ukuyincoma iglavu. Kanti akulona eshaya umuntu isandla ukuthi ligqokwa isandla. Yabo mina ngiyiglavu kodwa uJesu isandla. Kusasa ke usuku olukhulu. Nisazobona uNkulunkulu esebenza la kuneyinqeke ezinkulu ezizayo. Ya ezahlukene. Nibone ngoba uNkulunkulu wanginikeza ivision ukuthi indla yakhiwe italent eyodwa. Omunye ubricklayer, omunye iplaster, omunye ipainter, omunye itiler, omunye carpenter, omunye electrician, omunye uplumber. Kodwa bonke labantu bakha indlu eyodwa. Nisekhona? And futhi kunomahluko phakathi kwekhaya nomuzi. There is a difference between a house and a home. That is why Moham, I'm going to house. I'm going home. Yabona kunomahluko. Oh my. Oh. Ngoba phela ikhaya ukuze libe indlu le it's a building. Kodwa it's a home ngoba khona abazali. Khona ubaba noma futhi indlu ikhaya liba ikhaya ngomama. Ngoba uJesu wakhipha ningixolele ke ihlelo like lashayeka. uJesu ukhipha amadimoni awu7. Abantu besifazane uJesu wakhipha amadimoni awu7 kuMaria Magdalene. Abantu besifazane masebesinisiwe babanjwa amadimoni awu7. Ubabheke noma bevutha bekhuluma ngezilimi. So khuluma kusasa banamadimoni awu7. Ubombona usekhulekile ke mayesephasela amadimoni. So khuluma kuqala kusasa demoni elibamba abantu besifazane bonke bevutha. So xoxa kusasa noma kanjani weJesu wami musithi wedala khona uthi Nkosi yami kamkabi ke lo ocula noma kanjani thina sazi imakwabo iziqakome kanje hlobo sokumkhonza uThixo izonibona kusasa eloqala idimoni elibanga abantu besifazane sarcasm ukubhuqa sarcasm athi hey yazi ayinhle le jacket yakho emambhense ama1000 amangaki lawo ebodi impahla yakho phephu le u200 Hallelujah siyabuswa sizobonana kusasa dimono bayabhuqa ethi isithathe ingane zabantu abantu besifazane eloqala lelo they are always sarcastic babhuqa labo sofa imalini inkosi yami ebona ukuthi amase waswaqoka kahle inkosi lesicathu ingane zabantu elesibili demon yontshela kusasa ngiyayithanda indaba
Sibingelela abafundisi bazalwane, sibona abafundisi, ngizonibona kusasa. Elesibili idimoni elibamba abantu besifazane. Yazi demonani? Elengane. Stubbornness. Ithi indoda ngizokushaya. Athi umama, ngeke. Ngizokushaya. Ngeke. Ithi indoda, ngizokushaya. Ithi ngeke, ishaya indoda. Ithi ngibulale. Noma bekuchuka bethuli juda kodwa mina enje ngithanda unjalo ay sobonana unjalo ngithanda unjalo all right elesibili sithe ingane elesithathu ngizosengibisa altar call manje elesithathu angifuni ukushumayela zami angikwazi ukushumayela intshumayelo eqhude mangishumayela angifuni ukunirobha ngizoshumayela ngempela kusasa ngashumayela elesithathu idemoni elibamba yazelani ubuqili craftiness baningi amadoda ondlingane engezona ezawo sono sakho sakufumana baningi omama basulela baba wazi kahle lengane umfana made ngimshadisa uqale wakhonjwa kwenye indawo abantu besifazane bangamaqili ukwazi kahle kuyolala nendoda azi kahle ngisibambe la isiso kodwa ayomsulela athi kuthiwa ikhali ingane thula mhlanga bathi ogogo phuma naye phandle makoti aphumene naphandle befera bathi thula sithole imani thula no shaya A57 ngizathakho la shaya A57 la ngentshela njengomoya engcwele ukhuluma nje kunomama la okufanele moya ngiyezwa njengoba ngimile okufanele ungayitshela indoda yakho ubuzochitheka lomshado kodwa udinga ukuthi ungibone ngoba lengane akusiyona kabi isono ofihla isono sakhe akayi ukuphumelela he who covers his sin shall not prosper lalela ususo wamncane wamngaka udliwe lesono so secret sin yini isono akhona ufele isono akhona ukubulala isono akhona ukujola isono akhona ukuhleba kodwa isono sinye isono ungakholwa lokhu kuhleba lofebe lokubulala zithelo sesone sodwa mawubona umzane ejola ubokwazi ubona isithelo sesone sodwa sokungakholwa omunye umama ngapha eThekwini wayeshadile kanti uneshende une-roll on nama ngiyazi yakhe i-roll on onayo ziningi inhlobo khona shield khona ushawa ziningi khona yini ikho khona le ship yakho le 150 sadi mamela no angishumayeli kakhulu lo mama kanti njalo thena ubaba wakho ushayela ama long distance trucks njalo mayihamba indoda ungenisa indoda ka next door alale nayo noma ungathi awubona asikoduke lo mama one day kanti bamtshela umakhona ubaba uthi hey unkosikazi wakho ujola nendoda ka next door angakholwa lo baba ngoba mawumntana kaNkulunkulu ungakholwa ngama-hearsay ngenzwa bethi abazwana bevethanda ukubhayizakhe make bezokuhletshwa ngomzalwane
bayithatha lento njengoba injalo bakholwe. Lento awuzange uyibona kodwa ugqokisiwe, awukazi umbone yenza ugqokisiwe. Watshelwa umbonanga. Khumula lento oyigqokisiwe. Khumula. Ikhumule. Yabo? Njengoba mama uyathakatha nje, awuzange umbone ukuthi uyathakatha. Uzwe ngabantu ugqokisiwe. Nalomzana okhonza naye uzokuthiwa ukuthi nokuthi awuzange umbone. Utsheliwe uqhokisiwe. uBhartimeyu wakhuma. Hey, walahliwa. Nawe kunento afuna uyikhumule ukuze uhambe noNkulunkulu. Muswapha umbethe izinto zabantu. uDavide wathi, "Hey Saul, angikwazi ngihambe ngiqhokonke amabhantshi." Wakhumbula ukuthi uqhokisiwe. Lo mama indoda yathi mngam ngiyahamba ngeCape Town kanti siplanile indoda. Yathi mayifika emsebenzini yathi, "Boss, book me off sick. I'm booking off sick." Umama wathi, "Hey, isihambile lempatha ngoba ubaba wakho umqambe ngegama elithile." Angathi ngikhuluma nabantu besifazane namhlanje, ngashumane ngikhulume nabo ngoba konakele kulunge nje futhi konakele ingenxa yabantu besifazane. Nesona ungena singene ngomuntu wesifazane. Bayashesha futhi ukuzwa, bayashesha nokukhala. Kanti ngaqathi bakhaliswa umoya ingcwele, bakhaliswa amadlingozi ngoba sabanjwe la madimoni. Yazi lible demon elibambe abantu. Yabo lobuqili. Labamba uRebecca. Wathi, "Hey Jakobe, ngimzwile uyihlo ekhuluma noEsau. Ethi hambe ongizikelela inyamazana, ungenzele ukudla bese umoya wami uyakubusisa." Wathi, "Wena ke engakafika umfweni, thatha imbuzi." Wathi uJakobe, "Ma, umfowethu ubaba uyamazi, unoboya omningi." Wathi uRebecca, "Don't worry, ngikhona mina nobuqili bami. Sobulala isilwane, singimbathisa isikhumba." Mayekuthinta ubaba ngoba akasabona emehlweni, uzozwa iboya, abe convinced. Wasishontsha isibusiso ngobuqili bomuntu wesifazane. Kuneyingane esondlayo kanti akusona ezasekhaya. Umuntu owazi kahle ukuthi wena wakaba isibongo sakho uma wakho. Angiphinde futhi nangimoya ngcwele eceleni. Umuntu okwazi kahle wakaba isibongo sakho uma wakho. Omunye useze washona engakutshelanga iqiniso. Uyosifica simlindile. La nje umuntu okwazi kahle nowazi kahle ngani umuntu osifazana uyamazi umuntu omkhulelisiwe. Kodwa ngoba ubone le ndoda enemali wayisulela. Ngineyingane ngiyithole mina ngangihlupheka ekhaya. Umama wangikhulisa ngemali yesiqatha nekaGavini. Umama akakwazi nginabafowethu ubaba wangisha ngina 6 months. Akangafa wandinda. Wangisha ngina 6 months ngakhuliswa imama. Ngaba imama's boy. Kanti akazi ukhulisa umgcotsho. Lalela ngiyakwazi ukubizwa ngevezandlebe. Ngiyakwazi ukubizwa ngeveza. Ngifike ngibuye esikoleni ngilale ngi-empty with an empty stomach. Abafowethu bekhona besebenza sebedlile nezintombi zabo nomakoti babo. Ngifike ku-empty. Ngiye esikoleni ngingadlile. Ngibuye esikoleni ngingadlile. Ungacabanga njengoba sengila kube lula. There is a price you pay. Baningi abantu abalingisa usithola. Baningi sebebeka amatende nakwazi ukuthi all of abenze njengoba ngenza, but they do not know how much do I pay. What price? Ngiyahleka phambi kwabantu ebusuku umcamelo bamanzi zinyembezi.
Izinto zikaNkulunkulu is pick and pay. You want this anointing? Is cash and carry. uNkulunkulu akabasebenzisa abantu abama shortcuts. uNkulunkulu akabasebenzisa abantu ababalekela lalela. Uthi uNkulunkulu hambani nginise ezweni leinyosi. Nginise ezweni loju leinyosi lobisi neloju eKanani. Kodwa before nithola uju fanele inyosi. Ufuna lento le anointing? Akuyona yabafana, akuyona ey'ngane, eyabantu abanokhakhayo qini. Lithi iBhayibheli kuPsalms 133, bheka kuhle kuyabonga ukubona abangcwele bey'ndawonye bemunye. Kufana namafutha, ake sidle kancane iy'nto zethu sigoduka. Kufana namafutha, singadla kancane. Eqala ekhanda lika-Aaron, ikhanda limele leadership, limele njengoba kuthiwa iqala ekhanda, kusho God's order. Izinto zikaNkulunkulu azikho disordered. Eqala ekhanda leadership, before kwehlele emphethweni kwehlele kwi-grassroot. Izinto ziqala kwi-leadership. Uma ku-right leadership kuzoba right lonke into ebandleni. Uma ku-wrong leadership, lalela amafutha amele i-anointing. I-anointing iqala la, lalela iqala ekhanda lika-Aaron, priesthood. Asiyeka in that table is priest. Obani abapriest, uAaron umpriest. Oh makashanta. And lalela meqala la, priest means pastors, means bishops, means every elder. Akuyona yobikinini, akuyona yabafana. Iqala la before ifike abafana. Iqala lalela iqala ekhanda yehlele sidevini. Lalela indevu yihwanqa nentshebe. Ayiqali kwinduna yabafazi. Induna yabafazi indoda engenantshebe. Oh my God, my Jesus. Angiqondile ukuhlekisa. Lalela angiqondi ngifuna niba kukhulunywa ngendoda enentshebe, enehwanqa nentshebe. Mayifika amafutha, why kukhulunywa ngetshebe? Intshebe inganiqali wabamba amafutha before aconse aqathi athi soak in. Nathi soak athi stay la ukuze mayiseqala ukudrop athi drop in thickness. Why ahlalela indevu zimeleni? Indevu zimele maturity. Ngoba baningi abantu abadala ngeminyaka kodwa bahobhebe enkosini. Baningi abantu abaneminyaka besensindisweni kodwa babehevisa kobhebe. Skatela abantu besithi ngina 20 years ngasindiswa kodwa mawuthi umbheka wensoko engane encane. uNkulunkulu, can I say something? Can I say something deep? uNkulunkulu kahle hle meqala mase sokuthemba ngeanointing. Yabona mase kuthemba, once umuntu afika kwi-age of 40 iba worse. Ngoba manje i-age ye-maturity. Ubabale labo 40. No David, uMoses watrainwa 40 years. Watrainwa waba kwi-training, waba kwi-probation. Akangajaha ukuyosebenza, waba kwi-probation ka-40. Inkinga ehluswa abantu abajaha babe namavesi. Akuwona amavesi akwenza umzalwane. Ungaba nawe amaningi amavesi kodwa uthi ube isifebe, ube umbulali, uhlebe nawo lamavesi. Baningi abantu abanamavesi kodwa bawe nawo. Njengamafutha eqala ekhanda lika-Aaron ehlele ezindevini, maturity la aya indevu nehwanqa nentshebe kuyawabamba amafutha athi ukuthi stay. Mawungena lutho asheshe yehle, asheshe ufika nje besafuna aqala ahlala asebenze. Then mase eseconsa esenevalue. Manje lela before uNkulunkulu azosebenza uyayibheka imaturity. Uvuthwe kangakanani?
baningi abantu abasibangela umsindo baza amavesi amakhulu babuya nawe euniversity kodwa impilo yabo it's a mess. Baningi abantu abashumela kakhulu kodwa i-character i-lifestyle yabo bayizwe naphakathi enkonzweni bayizwe nendlela abagqoka ngayo bayizwe nendlela abakhuluma ngayo bayizwe nendlela abenza ngayo bayizwe. Can I talk? Inkinga yethu yabafana banamhlanje balingisa oTD Jakes noBenny Hinn. Inkinga ye South Africa neAfrica bayi America bengama-Afrika. Oh, inkinga yethu ngathi siyamqalekisa ukuthi wasibekelane eAfrica. Sibona ngathi into yama-America kanti yase-America ilungele iAmerica. Nathi suma-Afrika. Bazalwane, uNkulunkulu akenzanga i-copycat wenza umuntu oyedwa. Noma ngazalwa indodana niba amawele kodwa ngikade I'm an ex-policeman. Masibamba isigebengu besithumela suspect sithumela ama-fingerprints akhe ePretoria. Noma ngithiwa niyafana nangekhana ngani kodwa ama-fingerprints awasoze afana. Okusho ukuthi a man is unique. Umfanekiso kaNkulunkulu. Hlushwa abantu manje abangafuni ukuba yibo bawoTD Jakes. Hlushwa abantu abakopela intshumayelo zabanye abantu. Hlushwa abantu abangafuni ukuba yibo. Uzoba yinini wena? Ngoba phela mawuba uTD Jakes usenza umsebenzi kaTD Jakes uzowenza nini okulabekele wona wena? Sikhathele manje abantu aba-immature bajaha umsebenzi. Lalani ingane zifanele zifundiswe into iqala kuphi enhloko. Makulimala inhloko kulimele yonke into ngiyoshaya ikhanda ngiyoshaya umalusi izimvu zihlakazela. That is why uSathane utarget ingceko. Abantu abayi-target ingceko. Abantu abathekwayo zingceko. Abantu abakufanele badle isono zingceko. Ngoba makuyingceko, oh my God, can I say this? Lithele idevil worship ngilibamba lithi you see asikwazi ukukuthola uma uselapha phezulu. Sifuna indlela yokukudonsela phansi ukuze wehle emandleni. Into esizokwenza sikubambe ngayo umfundisi ukuthi ujikelwe yibona abazalwane laba bakho. Ubese uyasuka kwiposition. Wait, if the spirit of the ruler rises against you, stay. Ingceko senkingeni. Ngoba uSathane zu4 ikhali zakhe ngikhuluma kusasa ayithembile zu4 azisi strong. 1 Sathane mezokushaya nje umuntu oNkulunkulu. 1 usebenzisa omakhelwane umphakathi ukhulume kabi uthi uthwele noma unesalamusi. 2 usebenzisa abazalwane noma i-team bakujikela. uJesu wajikela uJudas. Ma abazalwane uyazi uSathane mekubanga ngabazalwane uqedile uzobona makumhedeni umzalwane uzoshulungela enyameni. 3 isikhala sithembile usebenzisa ifamily lapho ukubambe kwesingezansi. Family mawubaba usingisiwe unkosikazi wakho uzolwa nawe. Mawumama usingisiwe indoda yakhe izolwa nawe. Mangabe understandani namani nobaba uzongishaya ngezingane zenzifebe kuthiwa abashumelani zijola ingane zabo. Ngatshela uSathane noNkulunkulu ngathi mina NJ sithola ngiye engcwabeni ngoba ngolimi uyadala. Mawuthi ngiyagula uzogula, mawuthi ngiyahlupheka ngizohlupheka. Mina ngihlala ngithi I'm a millionaire. Ngolimi amandla okufa asolimini, amandla okuphila asolimini, iprosperity asolimini, ipoverty asolimini. Unjani amampenze? Hayi, iwona nje amahlala khona izifo zakhona sesihamba nakho. Yabo? Ngantshela uSathane ngathi 1 akhona othi ingane yami ezomitha nezomithiswa. 2 ngathi 2 akhona neothi ingane yami ezoba ne-AIDS noma ezothola i-AIDS. 3 akhona othi ingane yami Sathane ngizwe ezokhonza wena ezoba igay noma ibe lesbian
4 Satan ngangakusho mahala ngangikusho ngipledge zazingekho nazi ingane zami zazingekho ayizalo nkosikazi wami kodwa ngapledge ngipledge 10,000 ngipledge 20,000 ngithi uNkulunkulu thinta umfazi wami le kade sishadisa nangu indoda noma oqala nginengane zu8 lale ngayithola kanjani ngakasindiswa ngihlupheka bengicisha ukudla ngilala ngadle ngazi ngiphoqe ukushela amantombazane ezikhwili ngiyayazi indlala Rafi nyelela kimi gise sonwe indlala ngilala engadlile ekhali ngeke itiye zingeke ingam zetiye ngisihlala emafamu ngithathe ngifike ngibase ngithathe ushwela ngofaka ephepheni ebrown ngushisa emlilweni bese ngibeka amanzi masebila amanzi ngiwafaka eketeleni kuba ama tea bags uma kukhona impuphu ngipheka uphuthu ingekho khari mangithola isanqumela anything yamafutha noma iwholesome noma imargarine ngizodla ngishaya isibofu ngifake kusashisa ngixove ibumbe I never knew God was preparing my life wena ngabusa kimi nichitha ukudla nikilahle izingwa ilahle kodwa umthando Jesu so Satan mayikubambe ngefamily it's the strongest weapon ngoba ayikho into impi enzima njengefamily abantwana bakho baphuza utshwala kuthiwa ushumezana ingane zakhe zilapha ngayipledgele ingane zami zonke zasindiswa wayibuyisa zonke nkosikazi zonke nansi buka nje kade ngishadisa zonke ngathi futhi sizoshada iyashada ngoSeptember kade kushada indodana umshado wayo uphume ephepheni front page kwilanga shadele ICC ngayi divorce poverty through giving ngisazokhuluma ngomnikelo nizonikela la ngo20,000 10,000 5 hayi mina sikhuluma ngomnikelo uzoyikhiphela nginoqobo ngiyabizwa emabandleni anginamona ngeke ngarezela ubaba ushanga imoto uNkulunkulu ekhuluma samthengela iML class engayicelanga nomfundisi umoyo wangiboleka iMercedes yami imoto inkosi zome imali Felbert ngesikhathi ngamina so faith mission wathi umoyo ngcwele kimi my son how can you allow the whole president of AFM drive such an old car Mongcolo khuluma namathi njengoba ubise faith mission mawufika uraise imali ngashumayela wathi nabe manje Mongcolo wathi wo imani uba ngifuna ngiginqike imali ngase ngiginqikile anizuzwa kahle na raise wathi Mongcolo mraise le 400,000 ngawu raise wathenga ML55 Mercedes Benz engangicelanga engibolekile ngoba when you give you are loaning God angisho unikela ngo10 rand no yabona usanikela ngo10 rand into ongayisipheni no akanikela angisho usanikela ngo50 rand akanikela usadlala ngisho mina ngoba mawunikela kufanele masunikela kufanele uqala uzipay mawuhlwa no100 rand awuyiziphi kodwa mangiqala ukuhlwa no2000 lento ngiyithandayo that is why Abraham akabusekanga akanikelanga ngoIshmael kwafana nikele ngoIsaac okay uIshmael akazani nentaba kodwa Isaac wazani nentaba that is why abazali mababona abaningi 1000 labazali abaningi u10 rand bacathi banikelile and futhi mawunikela ngale mali nje uyamthuka uNkulunkulu uthi you are a second hand great God you deserve crumbs imvuthuluka usuku umthuka uNkulunkulu ushiya imali eyiphepha unikele ngemali nje
That is why nikomashonisa nisindisiwe. That is why ninamabond. Mina uNkulunkulu ngakhuluma ngomnikelo waqala wathi ngizokhulula wena qala ngangihlupheka njengentshela nje wathi uNkulunkulu nje ukuhlupheka wena ufuna unikele kakhulu. Akuyona injongo kaNkulunkulu ukuthi uhlale emjondolo. Akuyona uNkulunkulu is not a respecter of persons. Akanali itiye uNkulunkulu ukuthi ukhethe osibani bani. Only people are blessed by God who understands and do the principles of God. Ngoba God's love is unconditional, but the blessings of God are conditional. Uthando kaNkulunkulu alinamka alkate kodwa ibusiso zinothi uma Deuteronomy 28 uma wenza ukuthi nokuthi lesi isibusiso. Ngibizwa amandleni ngabarezela izindlu bakha elinye ibandla ngilirezele within an hour 1.6 million imali yangizwa yabo nje basengifikile nizoye kunginika namasenti iyangizwa ngithi imali ithi baba ithi imali ithi follow me kodwa before ngibiza imali I want to demonstrate my God. Funa nifaka uThixo angazi ukhuluma imanje funa nifaka uThixo ngifaka izwi. Number 4 isikhali sokugcina ngivala. 1 umphakathi, 2 abazalwane, 3 family. Uthi uqeda ukushumayela nje usathane akulinde ekhaya ngonkosikazi. Uzomfitha sekulinde esitulweni. Usathane ehleze esitulweni sonkosikazi. Makathi umama uvutha ubuseka lapho uzomfitha sehleze esitulweni seyindoda yakho. Number 4 sathane isikhali sakasithembile. It's finance. Noma ungavutha kodwa usathana kanandaba ungenamali. Noma ngiqoka manikini. I-right wena lengoma wayicula lo muntu eshuthi noma kodwa ikhona ingube ngibekele yona. Kodwa abazali basebekuthatha uma umzalwane fanele uhlupheke. Yabona bazo noma usonethuza unuka amakwaba. Ngikhuluma ke njengoba baba ngizongishumela kusasa. Lalani money answers everything. Awuve kubhlungu umzane ophila ngomashonisa, uphila ngamakhadi wena. Ikhadi lakho liko i-ID yakhe komashonisa ima cash loans. Uyisigqila. Nale moto oyidriver akuyona yakho, imoto oyithengele uWestbank. No Stanik. uNkulunkulu ufuna sigende ku cash. No. Ngeke edlula amaSulman thina sikhonza a big God. Ngeke edlula uShembe sikhonza a big God. Ngeke edlula uLekhanyana sikhonza uJesu. Ngizoshumayela kusasa phela uLekhanyana bayi la siyakhona. Mina ngikhuluma iqiniso uLekhanyana abayi la siyakhona. I-Universal Church akulona ibandla likaJesu ibandla kaSathane. Ngizokhuluma kusasa ngizoshumela ngibe ngitsunami. Universal ayikhonzi lo Jesus simkhonzayo ikhonza iStone Jesus ayikhonzi lona ibandla likaSathane omasanga bayi la siyakhona. Ngicabanga ukuthi siyezulwini nalabantu abayi ngoba bakhonza enye indoda kodwa badisguise ngoJesu akusibo bonke abathi inkosi. Yazi kunabantu abaningi abadukile abayi-universal bacathi bayezulwini abayinkosi aba-innocent kanti akhonzwa lapho uJesu bakhonza amadimoni. Akashonga uJesu uthi unikeza abantu usawoti uthe nina nosawoti wezwe. Oshembe lapha noVaseline uShembe uZorasta uMudise uMasango neCibi oManqonde nesiqhapha. Hayi sokhuluma kusasa. Bazalwane phela so leli tende lizokhuluma iqiniso. That's why uNkulunkulu angivayisa emaphoyiseni nesibindi njengomntakade uze nesibhamu sakho asisebenzi la.
kade babezama ukungidubula sengumfundisi abanye bafundisi bengidengela igebe emlasa abanye bangcwabile namhlanje ngijima phezulu kwabo angeke isebenze mina never die ngatshela uSathane uNkulunkulu angiye emangcwabeni kuyanqatsha ukufa ungayinqaba nalengculaza lekuphethe namhlanje ungayinqaba lesifo esikuphethe refuse to die. Alright. Imani ngenyawo sobona nakusasa. Imani ngenyawo ngonixoxela kusasa. Nisekhona anhlale phansi kancane niya complain. Mbona kusasa neso. Lalela umuntu omdala kathethiswa. Phansi. Lalela niki. Sizoshuma nifuna iqiniso ngithi? Lalela niki. Lo mama angivale ngalokho. Ubuqili. Demon lesingake. Ubuqili. Intoni? Intoni? Elibambo obani? Abantu besifazane. Liqala emantombazaneni ize komama. Likhula na. So khuluma kusasa. Ni LS5 elibamba abantu besifazane. Uyazi liphi? Uyazi liphi? Demon lomona noma le competition. Kungeno sofa ka next door abasha naye baba asithenga bese right uya compete unomona. Eloqili singakhuluma sijule niyakhumula amakhosikazi ayelele endlini yodwa enezingane zabafana walala phezukwayo wenza ubuqili wayishintshanisa uyakubona uNkulunkulu lengane akuyona umyeni wakho uthula uthina lento asivali sibizala uthula uthina lalela awumithi mntanami bathi bazalwa bathi ungcwele kanti uya prevent udliwa imjovo namaphilisi ukupreventa kona kwabantu abangashadile uyayiqhenya umzali wakho kodwa udlala ubuqili udla imjovo namaphilisi sono sakho siyakufumana bamba lo mama lo kanti indoda isizwile ukuthi uthandana nomakhelwane wahamba washaya emsebenzini wathi ayisihambile lempatha ngoba kunamagama esiwanikeza obaba kaze yakho ibiza ngobani ngo9 o'clock ethi indoda for sure umnakwethu usekhona endlini yabuya yathi mayilunguza ngaphandle yabone ku main bedroom khanyisiwe kodwa kushuthi ngale kwekhethini ibona amakhanda awu2 athi yavula ukhi kanti ihambe nokhiwa wase back door yavula back door kanti abakhiyile main bedroom kwakudlala ingoma kama bro vula indlela wemamkhophozi vula indlela vula indlela wemamkhophozi vula imbobo ziyaduma wababamba saduma athi wangena ziduma base bedlulile enkonzweni praise and worship sebesenkonzweni Yesu ayisidlulile praise and worship sebengena kwa Yesu base bedlula siyakudumisa uyakhazimula base bedlulile lapho kuthakha phashaka tomato sauce hey automatic wangena kwaphela ilimi wababamba uqotsheni washo lamazwi engivala ngawo
wena muntu wesifazane obanjwe idemon lomona, demon lesithupha elibambani besifazane uhleba. Let's 5 then. Let's 6. Pride. 7. Spirit of Jezebel. 7. Niwathenge. Phuqa. Ingane. Uqili. Umona. Ukuhleba. Ukuphakama. Spirit of Jezebel. Kanjani bane influence. Woman rules by influence. Men rules by position. Indoda yasithanda isikhundla. Kodwa wesifazane kuthi athi xoxwa nje uzubona phela nomoya kaJesu. Kodwa xoxwa nje enkonzweni. Mabefika ethi we baba, ubungabona ukuthi omkhizi bebeqonda ukuthi nokuthi kuwe. Kade engayiboni ngalondlela ubaba. Ethi phela bebethi ukuthi awuboni, bebethi kunje. Iqala indoda. Napot unqaba nesivini uthi uJesu ungakhathazeki. Relax myeni wami. Yafika indoda esimvala. Mayifika indoda yababamba yabiza umakhelwane. Yathi ngimbamba oqotshweni unkosikazi wami. Asivale ngalokho. Yathi ngicela ukumhlawulisa. Let me penalize him. Give me a penalty. A fine of 25 cents. Kodwa uthini mekelani? 25,000 noma 250. No. 25 cents. Awukhipha into esheshe wathi ngiyabonga icela kusephethe ixolele. Baphuma umakhelwane. Kwakune dressing table, kune glass phezulu kwe dressing. Engathi glass nje. Awufaka u25 cents phansi kwe glass. Wathi washo lamazwi ngisho kuwo. Mfazi wami, the day ususa lo 25 cents ngokuchitha ubuchopho ngesibhawu. Waphuma ubaba wahamba wayemsebenzini. Every time bengenze lutho, kodwa one day eklina lo mama endlini amehlakhe ahlangana no 25 cents. Washayeka phansi wa-admit esibhedlela. Walala ngakusasa odokotela bathi ababoni lutho. Waze wamncane wathi ebuya wangena ebedroom amehlakhe ahlangana no 25 cents. Washayeka phansi. Owenza isono uyisiqhila sesono. Owenza isono uyisiqhila sesono. Ake sithandaze. Bamuse esibhedlela bambuyisa engena endlini amehla ahlangana no 25 cents. Wongazi une-AIDS kanti akanayo. One day lo mama esewungaka wafonela umfundisi osendlini. Wafika wathi mfundisi othi ngizokukhombisa ingcwaba lami. Wamthatha wangena naye bedroom. Wathi njengoba ungibona ngisaceki nje nanti ibhokisi lami nanti ingcwaba lami yilo 25 cents. Umyeni wami wangibamba nendoda ka next door. Every time mangiklina amehla mehlangana 25 cents ngikhumbula usuku ngabanjwa ngalo. Iyangidla kunembeza. Uyino wakho 25 cents. Mhlambe kunengane ekhala esitamkokwini. Why abort? Wamitha bangabona bazangaskiphi isisu. Owakho 25 cents. Mhlambe wakho 25 cents indoda yakho washada nayo nje. Eyingakuthandi ngothanda ngempela. Wazama ngokuthi uyidlise. Uyino wakho 25 cents. Mhlambe wakho 25 cents angwazi. Kunomuntu wambulala noma ungambulala ngezandla waphuma ebandleni usewile ngenxa yakho. Uyino wakho 25 cents. Mhlambe wakho 25 cents uyajola une boyfriend une girlfriend and yet usindisiwe. Ngifuna namhlanje uthatha uJesu uzomkhombisa umonyo uthi Jesu, here is my 25 cents.
Mhlawumbe wakho 25 cent ubaqedile abantu ngolimi ubahleba. Mhlawumbe wakho 25 cent unenzonda uqoli woniwa. Ufuna sithandaze manje. Mthathe mbambe ngesandla uthi woza ngizokukhombisa incwaba la ingcwabe khona sathana ngiphila. Nanku 25 cent. Ngifuna namhlanje ebusuku ngikhuluma nosinisiwe nongasiniswanga. Mhlawumbe wakho 25 cent unesifo esingalapheki emzimbeni wakho. Mhlawumbe wakho 25 cent uyasonta kodwa usindiswanga. Igama lakho libhaliwe esontweni kodwa libhaliwe esibuyeni. Mhlawumbe wakho 25 cent noma usinisiwe kodwa unayo ijoy ngenxa lo 25 cent. Noma uthi uyafasta uyabuya unjengoba unjalo. Mhlawumbe wakho 25 cent ile ngane ngeyona eyomyeni wakho. Ngifuna wonke umuntu uzazweni uqobo lwakho. Angifuni wavala amehlo. Uno 25 cent. Mhlambe nje gogo wathakatha umakoti wakwakho. Akabatholi nje abantwana. Khona into wayenze endodaneni yakho. Uno wakho 25 cent. Namhlanje ufuna abantu abazokhuluma ngo 25 cent. Bengatshela abanye bayotshengisa uJesu. Owakho 25 cent waziwa angwazi. Cela ngibheke. Funa uphakamisa isandla sakho. I don't want to die lost. Nginalo 25 cent. Pray with me, Pastor Tsunami. Ngino 25 cent. God bless you. Phakamisa isandla sakho now. Ngino wami 25 cent. Siphakamisa. Selule. God bless you. Ayikhulume nawe ungasinisiwe u25 cent now lo. Mongasinisiwe. Phamisa sakhe isandla. Noma usinisiwe kodwa unesono sakho secret sin. Awusivumanga wamtshela uNkulunkulu kodwa asixoleleki lesi. Awuyizi breakthrough. Phamisa sakhe isandla. Phamisa isandla. God bless you. Ziyaphakama izandla. Khuluma iqiniso uzoxolela namhlanje. Khuluma iqiniso. Lalela ma ofihla isono sakhe. Mhlambe uthi baba usithole kula madimoni owabalela u7 nami ngenza ubuqili. Ingane yami isilethele igrosa ngomzimba wayo. Umzimba wayo wona ongenisa igrosa la ekhaya. Ubaba wengane ngathi ingane yami ingahlukani naye ngoba kuze singalambi. Phamisa isandla sakho nawe siphakamisa. Siphakamisa isandla. Silule kakhulu. Silule. Thank you Lord. Thank you Jesus. Brother, wami ithi singane. Kodwa namanje awuyisupport lengane 25 cent. Usindisiwe. Yazi omunye umfundisi ngapha ngakithi. Ebazalwana into ebhlungu. Ufihla ingane yakhe ngoba uthi afuni yaziwe. Ngoba ubothi uzolahlekelwa isikhundla. Usebandleni likamoya. Mina ngayivuma ezami ingane. Nasi ngayivuma. Zikwiminithi nangu umfana wami umdala ngizombona umdala marketing 5 boys 3 sons 3 girls 3 daughters angifihlanga ngayivuma unkosikazi wangiphipha umfazi wami wangiphipha wathi imali la ekhaya engadliwa ngaphandle umfazi ohlakaniphileyo uyakhe indlu yakhe wena usinisiwe kodwa ingane zendoda yakho uyithanda u25 cent wakho nawo phakamisa nawe isandla Nkosi ngisize lo 25 cent angiyithandi ingane zomyeni wami and yethu ukhuluma ngezilimi uthi uyezulile uthanda ezakhe ingane zithole yonke into lezi ngaphandle kanti lezi ingane zangaphandle uvamisile ukuzenzela ifavor uthixo. Mntanami unesilondo ukuthi baba wakho akakukhulisanga akakondlanga usekhona ubhitha uyamzonda u25 cent wakho lo. Phamisa sakhe isandla. Phamiseni izandla kuZiphakamiseni. Siphakamisa. Imani ngenyawo niphakamisa izandla zenu. Thank you Jesus. Ungabi namahloni. Ima ngenyawo. Ungazenza ingcwele kanti nawe no25 cent. Ima ngenyawo. Angikwazi wena uyawazi. God bless you. Ungasabi 25 cent. Phamisa izandla zakho zombili. Thank you Father.
hayi bengashumayela ngilivulanga neso 25 cent musukufihla 25 cent umfazi wakho wamthelela nge-AIDS wayengazi akazi namanje 25 cent ofihla isono sakhe akayiphumelele yebo Nkosi ngiza kuwe isonto lakho more than uJesu ulazisa more than uNkulunkulu kodwa usindiswanga bamsendlelezeni ngicela nje bantakwethu phambi kwezulu phambi kwamoya ingcwele nizowulahla la namhlanje 25 cent suka la ukhona bashayela izandla beseza bashayela izandla mangizwisa sivumele sona basekhona abanye mangcwethu bano 25 cent kodwa basabela igama reputation kuyokusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke uhlonishwe kodwa izulu lingakuhloniphi baba thandaza nami nginowami 25 cent abanye 25 wabulala indoda yakho ufuna ama policies insurance le uyidla kabuhlungu igazi lendoda yakho liyakhala ngoba igazi liyakhuluma phamisana isandla senu khuluma iqiniso sondelani phambili bawo ngingumntwana nakandoni leyo uthi babusole ngakhomba ingane kwenye indoda kodwa ngazi kahle manje ngilokuthi umntwana ubaba wakho usegoli kodwa ubaba nangu la next door ingane ifuna ukubona ubaba kodwa umama ulokho ebaleke eshona entangeni I feel in my spirit ngicela abantu ningibone
wena onalo 25 cent lo nzima engazi umuntu phamzandla zakho lalela ngibheke uma ungalikhuluma ngeqiniso uzophuma la futhi usenomthwalo kodwa mawuze ngenhliziyo yakho yonke uzowulahla la lo mthwalo uphuma usu free iba honest wala mehla yakho phambi sezandla ngibona abantwana abancane Jesus Christ bathi mfundisi nanko wami 25 cent yo wakho 25 cent utshola nendoda nomfazi omunye indoda yomfazi ingane lala ngadlile yonke imali iza kuwe moya ingcwele search your people lezi nyembe zakho mntanami ayiwele phansi uyazisula Jehova ukhala kahle mawukhala Jehova my God ukhala kahle ukhala ku Mr Right phakamisa isandla sakhe intaneni uyamthinta loya naloya futhi uyamthinta wozani sithethe indaba noma izono zenu zibufu noma 25 cent bekwathi bakhulu kodwa yena ulungile uthembekile ukuba sithethelele zonke izona sihlambulule kukho konke ungalungi hey wafika Jesu nase siyabuso ziphakamisa isandla sisule uyazesula inyembezi umoya ingcwele khamolo bosanta ngiyakubona namntana mababona abanye kodwa mina ngiyakubotha uNkulunkulu udila nempilo yakho mthethele Jesus mthethele uThixo isebenza yes fire touch okoshada yes atakabosh mthethe ashaze mthethele mbe phezulu mthethele phamsandla zakho nisho lamazwi emva kwami fire ke uthanda moya ingcwele mthathe oh shaka yo uyabasebenza moya ingcwele abantu mbambe mlethela phezulu uyabasebenza thank you Father thank you Holy Spirit cela azomukela bazobamukela mthathe mbambe thank you Jesus mthathe msusele thank you Jesus Christ cela bazomukela la phambi sezandla zakho othi moya ingcwele Nkosi Jesu Baba ngiza kuwe no 25 cent abantu abawazi abazalwana abawazi omakhelwana abawazi nezihlobo zwazi kodwa wena uyawazi uthezweni lakho oza kuwe awusoze wamlahlela ngaphandle ofihla isono sakhe akayiphumelela masizivuma uthembekile ngiyavuma lo 25 cent lesisono sesingibamba isikhathi eside anginakho ukuthula kunembeza wami nasenhlizweni yami nasemoyeni wami moya ingcwele ngiyasivuma lesono ngiyavuma lo 25 cent ngikhulule emaketangeni alesisono ngegama lika Jesu ngihlanze ngegazi lika Jesu zonke izono zami onke amanyala konke ukonakala kwami bonke ububi bami ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu uthezweni lakho njengokuhlukana kwempumalanga nentshonalanga utetisile kangaka isiphambeko zethu uyiphonsela olwandle lokhohlo
lolwandle lokho namhlanje uyawudedisa lo 25 cent uyastedisa lesisono esithandela kangaka moyo ingcwele ngingcwelisi ngegama lika Jesu Kristu ngegama lika Jesu Kristu. Thank you Jesus. Ngicela ubone ngamehlo kamoya uthathe lo 25 cent uyawuphonsa elwandle. Phakamisa izandla zakho awuthandaze mfundisi uxolo akekho thandaza mfundisi. Baba wethu egameni lenkosi yami uJesu, Baba siyabonga izwi lakho liphilile linamandla liyaphilisa liyathethelela liyinsindiso. Siyabonga uNkulunkulu wethu nabantwana bakho moya ingcwele uzibonakalisa kubona ngegama lika Jesu. Babusise uNkulunkulu wethu baphilise babone njengenkosi. Siyabonga moya ingcwele in Jesus name amen. Anjalo Jesu izandla shaya Jesu izandla. Okay, Leland, if the Son of Man sets you free, you shall be free indeed. Leland, usathane uza kuwe ne condemnation kodwa uJesu akayiphethe. Umoya ingcwele uza ne conviction, uziswe i conviction la. Jesus uzala mntana bamzandla zakho mzondezela. Ngifuna nazi ukuthi nje namhlanje noma kuthiwa wahoshula isisu uxolelwe, noma kuthiwa wenza siphi isono uxolelwe. Uma ubane kuKristu uyisidalwa esinjani, sizobonana kusasa. Ngifuna uqala usuku la kusasa on a new gear. We are free. Uyangizwa? Ngifuna ke kusasa nje abantu ukuthi landana abantu nibathethe ifile thina 25 cent is gone. Usuzoqala ugain weight. Asasusaca manje spiritually speaking. Ngikhuluma njulile. Angisho ukusaca enyameni, ngisho ukusaca emoyeni. Usuzokhuluphala manje. Lo mama emveni wesekhuluma iqiniso kumfundisi. Waba free. We love you. God bless you. We see you tomorrow. Sizobona kusasa. La. Iteam yami yadla